Hey guys, this is me. Yesterday morning benginohambo namantombazane ami, iy'ngane zami eziwu-2 because indlela yami ibibaluleke kakhulu kunezinto okufanele uzilungise as umama every day. Kufanele ube khona into entsha. So yes guys, check my video. Yeah. Yiwona-ke ama-salt engiwadayisayo. Uma uwadinga, check to my description down below. As umuntu wesifazane awugezi ngamanzi wodwa. Imina-ke lona namadodakazi ami bese si-ready-ke nohambo lwethu lana guys. Sanibonani guys. Lana bese ngishutha umana ngimvotorizer. Umama lo ingasekhaya lena guys esuka yimina lo. Njengoba sifana nje sihambe siyiphuzela ama-drinks, sizwe kubumnandi ngihamba noma wethu kumnandi nje. Noma singenamoto-ke guys but kukhona leyo vibe. Noma sendaweni esekudeni but bese sibuya-ke lana. Don't forget to subscribe please and leave positive comments. Bye.